Yabo nje mina mfethu, iyodwa into yenza ukuthi ngingayi esontweni. And I'm sure uzovumelana nami kule nto. Yabo le nto yokuthi esontweni inkulumo yomzuzu wodwa, 1 minute, iyathathwa enziwe i-hour. Umuntu osutha amagwinya lapha phambili epulpit, thina siloke sithi amani. Leyo nto angiyithandi yona. Esontweni abanqena ukuthi liqala isonto lize liyophuma kujuluke wonke umuntu kwamfundisi, uzumfundisi ethi wathi uNkulunkulu wathi esemandleni umongcwele esutha amandla. Uthini? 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 Wadabu. Wathi uNkulunkulu Mesiya, bazalwane. Yabo nje thina elokhuzana etshwaleni tshela kahle musa qala njengane yakho sathi a man, kuthiwani, a man and his daughter were walking in the forest, besithi welele. Nganekwane, asizame nganekwane. Manje sontweni. Manje sontweni uzosibambezela. Yabo nje mfethu, bekumele uthi uNkulunkulu abe kwaAdam noEva ensimini, wabatshela ukuthi lokho niyakuthinta, bona badla, wasefika uNkulunkulu abafuna wangabathola. Hayi ke. U-Adam. Yebo, Adam ngikubekile ensimini yaseEdeni, ngakuphi? Mfundisi, uyasibambe uthini kahle kahle? U-Adamu wasephendula. Nalaba ihlelo ngayilaba. Amen. Utheni lo muntu? Uthini lo muntu? Ay, ngokuthi ezoqhaqhazela lapho elokhu ekhuluma. Amen mfundisi. Mfundisi benamandla yini namhlanje isonto ayikho? Ngokuthi. Ngokuthi phela yazi, yabo nje uma ngafika esontweni mina ngifike ngithi uNkulunkulu wathi kuAdam ungakudla konke lokho kudla kodwa ungakuthinti lokho. Ngeke bangizwe. Ngathi ey. Kumele ngiqale khulume ngathi ngithathwa umoya, ngathi ngishona ngapha, ngathi ngishona ngapha, ngithi amen. Uma une-stroke yesibhedlela bakujove ube right. Suka yabo nje esontweni mfethu, ayi uNkulunkulu wami, ayi mina ngazi. Stroke la bathi. Hawu, i-stroke leso, mina yangixaka lento. Hawu, umfundisi uma ehamba uright, sawubona nceku yenkosi, yebo, ninjani? Sikhona. Cha phela sesenomoya lapha phezulu. Manje usho ukuthi umoya loyo wenza ukuthi udladlazele, Unika amandla. uvevezele, Cha, wenze unika zonke lezi amandla. Umoya usuke usuthathe over. Kanti umoya man, kuze sibone amandla omoya ongcwele kumele usheke. Cha. Hayi, ngibuza ukuthi kumele usheke ukuze kubonakale ukuthi unamandla. Usho ukuthi noNkulunkulu, usho ukuthi kahle kahle makuwukuthi wena uthi suke senamandla, uNkulunkulu wathi efika kwaAdam engamtholi, of course, Adam ukuphi? Ah, bafana, uNkulunkulu izilima. Yabo nje umuntu engxosha esontweni iyodwa ukubanjezelwa. Ngihamba ngiyoyidlela obhatata bami lena, ngithosa amagwinya, ngenze yonke lento. Yo, lalela umuntu engijulukela lapha manje. Kuthiwa go deeper, papa. Hayi. Ah, uma une-stroke yini unga esibhedlela? Hayi, usek.